Yebo mama bami, nani bo baba bami abahle. Ngiyanicela lo mlayezo ngicela niwuthumele nakwabanye. Ngiyanicela ngempela niyilalele kahle le nkulumo, ninikeze isikhathi. Ayizukuba yinto yakho ezoba mfishane. Nakekelani iy'ngane zenu bomama zabafana, nani bobaba. Ngiyazi ukuthi kunzima vele, kodwa qwashisani iy'ngane zenu. Iy'ngane ziyaphela ngokuba ziy'botho, ngokuba ziyingayinga, ngokuba yiyaphu. Zihambe y'thunywa yini noma yini, ijabulela ukuthi ziyathunywa lapha emakhaya seziyiyaphu zakulowo muzi. Ngani na? Iy'ngane uma yiqeda isikole angani noma ayilawulekini kahle ngendlela, uyifica sehamba iphuza utshwala basemsamo okuthiwa umamsamo. Umamsamo awuphuzwa ingane yomfana, kusamele iqonywe iyakhe iwabo noma iyakhe umuzi kayise, ekumele ibe nekhwe. Awuphuzwa ileyo ngane. Umamsamo uphuzwa abantu esebeqedile empilweni, esebengamakhehla, esebengobaba abadala amakhehla kulelo gama, ukuthi uma ngabe kugayelwe kaZondi kubizwe ikhehla lakaNtuli, kubizwe ikhehla lakaNcumalo, kubizwe ikhehla lakwaNgomezulu, kubizwe ikhehla lakaMthimkhulu, bezoyiphuzela umamsamo. Iy'ngane ey'ncane zizibotho namhlanje ziphenduka zibe yingayinga, ziphuza umamsamo. Iy'ngane nakho iphela zabafana kuyizona lokho iy'nciphela nje ukuthi zizingane. Abantu abanye abasenabo ngisho abasenawo amazinyo. Thothi umuntu nanifunda naye wayehlakaniphile esikoleni, usejabulela ngisho ishumi, leyo mpilo leyo ilento ukuthi abantu badla imbuzi zasemzini yabantu bephuza umamsamo. Khuzani iy'ngane zenu. Kunomfana namhla ozobuka le video ofunda umatric, uzoqeda esikoleni bese ayilawula, ayiphatha, ayitshenthe insizwa, ehambe ephuza utshwala bemizi yabantu, agcine sephuza nomamsamo, ebiza umngani wakhe. Once wakwenza kanye noma wakwenza kwaze kwakabili, sekuyinguna phakathi, usuyohleze njalo uma ngabe kunesicatshulanyana sakulowo muzi, usudlula khona kwenziwe iy'nkukwanyana khona entenzwayo, usuyabe ngiyaqo ekhaya, usofuna utshwala basemsamo mamsamo. Umfana ihlonipheni ingane zabafana. Bazali, nakekelani iy'ngane zenu. Utshwala basemsamo ukuthi umamsamo buyaphuphisana. Siphelile iy'ngane emakhaya zabafana iphuphiswa utshwala belokuthi umamsamo, siphuphiswa ziy'mbuzi zabantu abazidle awuthethe umndeni awuzidli ngoba nje uyenzile le mbuzi uyibulele, awuzukuyidla umndeni, izodliwa abantu bangaphandle. Konke lokho abakuqapheli. Imbuzi uma ngabe ibulewe isiphekiwe yabekwa la, iyachala kuthiwa le mbuzi ibiyenza umcimbi owukuthi, ingane ibiyenza itiye, ibibonga into ewukuthi noma ingeke izisho ukuthi emsamo iyabonga. Ziphelile iy'ngane zabafana, zizibotho, ziyabothoka namhlanje. Ontanga nje umuntu uyabheka badla kakhulu ukubothoka, babulawa utshwala. Phelile iy'ngane emakhaya, bambala abantu ababonayo ukuthi hawu uma uhlangana nobani uyafokhasa empilweni, uyaqhubeka uya phambili nempilo. Iningi libothezwa utshwala. Iy'ngane y'phuza umamsamo. Le nkulumo engikhuluma la mhlawumbe izohlaba kwabanye, kodwa kufuneka iqiniso libe njengoba linjalo. Nasema school ibuse lezi ngane zisafunda ey'koleni, ngoba zithi uma seyiqedile bese ziyabothoka. Impilo yakhe yonke umuntu uyamazi, usafunda naye primary, uyamazi futhi usufunda naye high school, kodwa nceda aphume ngaphandle empilweni useyisibotho. Bobhili iy'ngane zizibotho katshwala. Kunamhlanje inamaphuzu afeyisi iy'ngane zabafana. Khuluma ngey'ngane ey'ncane mina, kumele ngabe sakha imizi yoyisomkhulu, omele ngabe ziyaqonywa, umfana abe nekhwe. Kukhulunywa ukuthi intombi la ko-6 umisa amaduku, uthapha umakho lokho embathile nje umakhe. Lokho embathile ngamaphinifa kuyabonga, kubungaza ukuthi lo mfana usakhetha unkosikazi, usafuna ukubheka iy'ntombi lezi zimqomela ukuthi ubani ozokwazi ukuthi abe umfazi wakulelo khaya. Kwakuvele kunjalo mani. Iy'ngane zizibotho zibulawa utshwala basemsamo othi umamsamo awuphuzwa ziy'ngane. Utshwala bamakhehla abizwayo lapha kuyiwona zophuza. Mhlawumbe sengamene zalukazi ey'mbili noma ey'ntathu zibe khona utshwala bamakhehla wabantu esebeqedile empilweni, abangesenalo ikusasa okuthi umamsamo, hhayi ingane yomfana isazoba nekusasa. Le nkulumo ibalulekile, isazoyibulala iy'ngane. Ziyabothoka iy'ngane, iphelile iy'ngane emakhaya utshwala. Zizibotho, kungcono uphuza utshwala ukuthi udla utshwala lobo ukuthi unormal. Khona abadla utshwala obobonayo ukuthi hhayi akusekho. Sekukhuzwa njalo kunemicimbi, kukhuzwa bona, sebeziyibotho. Kade ngifunda nabo labantu, nibaze primary, nibaze high school, futhi bengenankinga behlakaniphile. Wena usazobuka le video safunda isikole, ingakufici le nkinga. Hlonipha umuzi womuntu ukuthi akuhambe ukhamisa uma umfana. Phuma ngoba uyohlinza inkomo, kubulewe inkomo into enkulu oyaziyo ukuthi ayiyenzi imikhuba, ngoba imbuzi mkhulu imikhuba eyenzayo. Musani uhambe nikhamisela into abantu ngoba kusasa niyagaxana nibe ney'nkinga. And abanye bakhulisa ama-single parent, bakhulisa izalukazi, mhlawumbe ayibatshela iqiniso, mhlawumbe abanye bakhulisa omama kuphela babatshela iqiniso. Umamsamo awuphuzwa ingane yomfana esenekusasa. Ngima lapho, ngiyabonga ithuba.